yesterday and today Inkosi Amagcobama Stevie Dlamini is being laid to rest. I told you earlier that we have managed to spot or identify famous faces, including Thokozani Lamanones, Usomnandi Yesabeka, NjengeKhekhele Nyosi, Ukhuzani Mpungose known as Ukhuba. We have seen artists like Ucemane. We have managed to see quality.
kuhleka kodlula ngendlela azibuza ukuthi uhlekani ngoba agitazwa yena. Umuntu unikeza umsebenzi ongelula nokho ukuthi ngizoshayela lolu hlelo
kanye nozakwethu lapha uMrozari sanibingelela lamaciko bengicela ngenhlonipho ke nakuzithoba mawuzazi ukuthi awuyona artist siyakucela kuleli tende usuke ngalapho lihlelelwe kuleli tende lingapha ngisacela kwenzeke kanjalo bese kuthi kulezi hlale phambili futhi sengazi ukuthi ungavela usukume nje mawuzazi ukuthi awulona iciko udedele amaciko ngoba akhona manje awasena ndawo yokuhlala kanti abahlelelwe lapho ngiyacela kakhulu sikwenze lokho sikwenze futhi ke ngoba ngiyanethemba sikwenze ngaphandle komsindo ayazana ka ama artist ungezwa besho kanje bayazi ukuthi ubani uhlele endaweni engeyona miyekeni uzosa kwabanye abazikhulu zethu asebebe khona lapha sicela uku-acknowledge kakhulu abantwana basendunkulu abakhona nabahambele ubobo kaMfokadlamini ngiyambisana ke neNyathi Foundation amabhasi wakwa-KTVR siyanebukela ubobo mfana wepiki sisakhuluma kanjalo sizobiza okuyena siyazi umdili ukuthi indawo wamabutho omunye esimbonayo esithombeni ubaba-ke ophethe laphaya ematekisini eCampton Park umculi-ke kamaskandi ubobo umfana wepiki naye siyambona uzokhululwa kakhulu-ke ubaba umtshali njengomuntu obenekhambi elikhulu laphaya ekuthuthukiseni nokuqinisekisa ukuthi-ke inkosi yamagcokama iyakwazi ukuthi-ke ithathe uchemeni-ke umtshali abaphinde-ke futhi-ke bephume-ke kuyo-ke indawo le engathi-ke mhlawumbe-ke umkhaya kaSicebe lona ongasekho-ke emhlabeni inkosi yamagcokama uyena-ke uchemeni lona umtshali ongomunye-ke wabantu bakhona la endaweni yasemsinga uphinde-ke futhi-ke abe ngusihlalo-ke wenkampani-ke yamabhasi uhambisana-ke nobaba-ke uButhelezi kanjalo-ke nensizwa-ke nomfana wepiki ilokho-ke nje esingaqinisekisa-ke ukuthi-ke Hayi asifeni uzawudlela. Hayi lalelani. Hayi kusefa nje. Kodwa ngoba kunamaphoyisa Sanibona. Sikwale njani? mhlawumbe ukubalula uzomkhumbula kakhulu-ke ubaba umtshali ubesondelele kakhulu-ke nenkosi yamagcokama sike sambona-ke babiza kuwunjoko ntencane uSicebe inkosi yamagcokama njengomuntu kobe basapotha kakhulu njengalokhu-ke naye efika la ngebhanoyi esuka-ke endaweni-ke yaseGoli sizohlonipha Ngimhlelele indawo yokuhlala. ikhona baba Ngicela ngisekele. Yebo. Yaphela. Hayi namba. Nihlele ngapha ngaphakathi. Ufuna uzomshutha kahle. Yeah, okay. sayohamba lona tende lapho-ke amaciko akade ehamba nayo le nsizwa akade egijima nayo uyacela umndeni kakhulu ukuthi ufisa sengathi nje bangamengama bahlale eduze kwakhe ngakho kuthiwa nje silokhu sigcizelela lokho siyahamba sithi-ke manje okhulumela umndeni wakwaDlamini ngicela uphephe ngifundisizwe
Mihle kakhulu eseza ngaphambili. Umfundisi uDlamini eseza ngaphambili. Sekukhona iNyathi Foundation, ubaba uNyathi usekhona naye ohamba kakhulu namaciko. Siyababona bonke bayangena. Ngibona uBig Zulu, baningi nje kakhulu amaciko ethu abathi siyayiphekezela leli qhawe. Ngalo khona wasemqambake ubhuti wathi usicela uma sifika kulezi insuku simndeni wakwaDlamini ngoba uye wazala uStebi sifika lapho khona ke sibuka isimo esibhekene naso kodwa ke siyabona nje ukhona okunye nje angeke ngibiyekele ukusho uStebi ngoba kade engakaduma ngaveleli ukhona ukhansela uMagubane ayelokhu amshutheka nje efabeni engakadumi kodwa ke wagcina uStebi seduma ngalolu hlobo akadume ngalo. uStebi kuthiwa noma esedumile usihloniphile njengomndeni akazange aphakame uye wayithoba uStebi waba umuntu oyithobile singobaba bakhe sabona ukuthi cha uStebi lento akayiphethe impela uNkulunkulu umnikile ukuba akwazi ukuthi ajabulise abantu njengomndeni ke saye samkhulula ukuthi Stebi noma kunezinto thanda imicimbi esiyenza ekhaya mase uqeliwe khululeka Stebi ukwazi ukuyoba lapho ngoba uNkulunkulu kuphela sipho sokujabulisa abantu. Ngiyafisa ke sengihlala phansi ukuthi ke wakwaNgubane silahlekela, mndeni wakwaDlamini silahlekela, isililo sisizwa kizo zonke indaba sinanela sibuya umlando umshanizolo ade sihlangabezana nenyembezi umgwaqo wonke ngapha nangapha. So ke indlela umshana angimazi enganeni zonke zodadewethu nensake ngayibona nje akekho ingane ebinjengale uSicebi. Besixhumana naye ke njalo thina noma kade lapha eGoli umhla ka4 nama videos akhe lapha eGoli ade ngisendela wona sonke isikhathi. Ngikhalile ke kakhulu kononduna wakithi la ngeke ngakhuluma naye. Sakhuluma kakhulu sibuka ama video akhe alapha eGoli. Bathi ngize ngakhuluma enye into ngathi hayi umshana mangithi ngiyabheka kuma status uhamba athi usenamagigi yonke indawo. So bengiplane ukuthi ngesonto mayebuya ngesonto ke ngihlale naye ngithi hayi mshana ngikhulumile kunduna ngathi hayi umshana ngoba ubuya drive ekubenakalale ngithi sizokhuluma ukuthi akuzama udrive ozokushayelela ngekhathi nicule ngisebenza ebelele yena ekwazi ukuthi niphephe emgwaqweni kanti akusezukwenzeka. Ngeshwa nje kade sisemgcwabeni impela sikhuluma nje silindele khona umfana wakithi oyisihlobo sakhe naye uSicebi wasemndenini impela okwayibulele eGoli besithuna yena sizwa nje sizovuka sibekene emgodini ngabo 2 ucingo lingene ebusuku ngabo 2 it was 2:05 ebusuku angibange ngisalala namanje ke asikholwa bafethu ingane le ebiyazi yakhalela ogogo bayo ibihamba yonke imizi yakwaNgubane yonke imizi yakwaNgubane yikho bengithi makoti yakucela ungaphezi nawe lokade kwenza uSicebi sikubonile umakoti hayi wakwaDlamini kuphela bathi umakoti nowaNgubane uqhubeke nakho ke ntombazane sizokuseka ngoba eshilo nje ubaba wakho athi sizokuseka silimele. Engithanda nje ngoba baningi abantu engithanda ukudlulisa kade kusenhlizweni kaSicebi kakhulu. uSicebi benephupho bedlalela isho kimi benephupho maciko benephupho lokuthi uyafisa ukubona amaciko edlela ogqokweni elilodwa. Iphupho lakhe engicela nje bafethu nilifeze ngoba kulengezo kade izoba khona manje nge24
Ebethu ufuna nje bebe balinga amaciko azoba khona kuleyo ngezo. Ube ufeza iphupho lakhe bekuthi nje kuhlale kuzwana kumasikandi. Sinibonga nje bafowethu kakhulu ngiyedwa nje ukuthi nomculo kaMasikandi izinga senikhuphule ngalo bafowethu. Siyanibonga niqhubeke nje impela silimele kodwa ke siyathemba ngoba sabantu ke abakholwayo. Sithi ke uNkulunkulu asicabanga ukuthi bengasinikeza umthwalo esingeke sikwazi ukuthwala. Siyakholela uNkulunkulu. Sithi duduke nonke South Africa nje sithi dudu siyabonga. Idlala mfanini uyidlala man. Usofuna nemaCameroon we. Usofuna nemaCameroon we. La nawe. Awhilengele mawenwe man. Yilengele mawenwe man. Kiziyo yami. Ngithanda nonke kanzakithi bengizothi bye mfowethu ngibonga nje ubona bonke abaphathi bomcimbi ukunginikeza ithuba lokuvalelisa kumfowethu njengebhenanyawo nami ngizomela abangakithi ngizothi sicebe mfowethu uhambe kahle ngane kama uNkulunkulu akubusise mfowethu la uyakhona uphinde mfowethu ngelinye ilanga ubuye uzofaka omunye usicebi la siyamdinga noma ngabe sesizukulwaneni nje mfowethu le voice siyayidinga mfowethu konke sesikubeka kuwena ngiyabonga bafowethu Phume le furniture yakho namhlanje ziyigugu leziginci kimi ngizozibeka lapha eceleni umbhedi wami ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka yise wabantwana bami ungithanda kwakho bengingakungakazi mina usangithanda ngibonga ukungikhulisa ngimncane sikhulisana sibancane sobabili imnyeni wami ulale kahle Dlamini Mdlovu sibalikhulu noma gaga kaNtsele siyabonga Amen ke bangwane ngiyambingelela egameni lenkosi yethu Jesu amen ngibingelela ihambeli zonke ekhona ngibingelele umholi bonke ngehlalo zabo ngibingelele izinkulu zonke egameni likaJesu ngibingelele akade besebenza losicebi kwelifi igama lenkosi amen ngimilana ke bazalwane ngokuthunywa inkonzo ukuthi angizokhuluma ngosicebi wethu inkosi yomsimbusise ibandla likaMangubane leli esihambile nawo uMangubane amen kodwa besithokoza uma sibona usicebi sishayile kakhulu bazalwane sihlobu ngendlela emangalisayo asazi ukuthi singathini kodwa akukho esizokusho ngoba kwenziwe umnikazi akaye ubekile umphefumulo amen emndenini wakwaDlamini ngithi abaduduzeke lithi ibandla abaduduzeke aqali ngabo futhi akuzugcina ngabo egameni likaJesu bese ngibuya bazalwane ngizoduduza umkaSicebi amen ngithakathatha indoda yephi inkosi yomsimbusisi ikhona indoda bazalwane engafi inkosi yomsimbusisi uma ethathe yona uyoba umfelokazi ofudumele amen bangcwele sibuhlungu bazalwane sibuhlungu mfana wami Sicebi ismile sakho sohlala njalo sisikhumbula bathi abaholi bami abaphezulu eGoli bathi njalo mayizokhipha umsebenzi uSicebi ubeyafike athi ngizokhipha umsebenzi ngicela ningikhulekise ngoba ubazi ukuthi ubani owenza impumelelo yingakho kade ephumelela kangaka ngoba ubemazi ubaba uNkulunkulu inkosi yomsimbusisi ngiyabonga ke bazalwane ngingadi isikhathi haleluya nonke siyanithanda sibonile ukuthi umntwana wethu benimthanda kanjani amen bangcwele
uStebi ubehleze engazisa ngikhumbula nje ngelinye ilanga siseThekwini evakashile khona bengihlala khona ke singabi ngisho nanombhede silala phansi naye ethi mfowethu undlala phansi ethi hayi khuleka mfana ka building man ubaba wami usakhe imali Mchunu ubethe ubuilding man ubaba ethi hayi khuleka mfowethu sonke lesimo sizodlula nangempela nje sakhula impilo yashintsha sikhula nje sibamisele nje ngakho konke uStebi impilo yakhe nje iqala ngisho ukuthenga imoto eba nemoto konke lokho kwenzeke phambi kwami ngiyingcenye yakho futhi sibamisene khumbula nje uyothenga imoto yokuqala khona imali encane sashoda ngayo safonela ubaba kaDlamini eThilumi sathi baba sishoda ngemali engaka sicela ukuthi usigcwalisele kunemoto esiyibonayo asifuna izihambe imali yakho uzoyithola ngoLesine nangempela ubaba Dlamini wasumela phezulu wasifakela leyo mali sayiswipe imoto cash ukhulileke umfowethu nimbona wenza ama-shows kwamnandi nje saphila sonke angiphelele impela amagama mangikhuluma ngalensizwa namhlanje nginabafowethu abaningi ulale oyesana esingaka esemva kwakhe ingoba lokufa kumzumile isimo sakhe sithi akube isimo esinajwayelekile azozivalelisa ukugcina ulele kabe endleleni asixwayise ngokuba leli langa elinye lanamhlanje malishona uzobe selele unomphela lesi isimo esingajwayeleki futhi singasoze sakwazi ukusijwayela okubi ukuthi ukufa kumfice esendleleni eyalapho kade eyolala khona ngesikhathi bese simshayile okubi ukuthi ulale kabi endleleni abalandeli bakhe bemlindile cha ubaba wakhe uyena besemlindile kanti uNkulunkulu wakhe ubesembizile uNkulunkulu wakhe ubesembizile yebo ubesembizile kanti nohambo beseliphelile ingakho uNkulunkulu kuzofanele ehle eze ngapha ngezansi azosichazela ukuthi kanti ukhetha kanjani ngokuba engathi manje usephumuza nabangakhathele bathi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo mahamba umhlabeleli odabukileyo kanti ududuzwa yini abalandeli bakhe sebeyisala beculile ezakade seziculile yebo khona ithalente lonke liphethe lisethuneni ngokuba lo mzimba ubusenengoma emnandi ezingaculiwe bekusenengoma ezimnandi ezingabhaliwe uNkulunkulu angadinwa yithi ngokuba lezi isililo sethu sokugcina phezu kweyilile eziningi esizokukhala sibuze ukuthi enkosini kungani ukhethe yena ngoba yena bekungamfanele ukwazi insela enkandla mahlatha mngani siyabonga mfowethu sekubonakele okukhuzani umfowethu semandaba ekanye nomfowethu ekeLtencane sikubonile konke lokho amandla umuntu akadliwa kwaSulu ngiphinde futhi ngibone amathole funeral ukuthi umfokanala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kaMaskandi namabhinqa siyisizwe esibukeleka phansi. I am the president of the Bhinqa nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Zakhala manje sithi umndeni awududuzeke ududuze nathi uphinde ududuzele ihlobo ududuze ngabalandeli bomculo inegesi kaStebi ngizosho nje into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini
hamba kahle siba likhulu.